Mangabonga uNkulunkulu wethu omhla osithandayo. Amen. Sisenkonzweni yokubonga Amen. uThixo. Amen. Mangabonga uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu wethu wasibizela ukuthi simbonge simdumise. Mangabonga uThixo. Amen. Mangabonga uJesu. Amen. Nikhona abathandekayo. Oh, ngibingelela inkabathi Jehova yabonelela. Amen. Mangabonga uNkulunkulu. Amen. Ngibingelela umsingazi sakethe. Amen. Mangabonga uThixo. Amen. Wow. Osalayo bathandekayo ungolele. Angisaboni nakahle, angiboni nje. Osalayo ngolele. Amen. Ngibingelela abangcwele bonke. Oh, injamafa amadlozi asesizulwini. Amen. Sibekwelifa abathandeka. Amen. Uyakwazi lokho kuthi uhamba uqonde sibekelifa likabangwa elabantu libangwa. Oh, into zabantu madoda. Bekelela no-MC nomshayeli wensimbi abantu abasha sonto skoli. Mangabonga uThixo wethu osandayo. Mangabonga uJesu. Ngiyabonga abathandekayo ukuba kufike leli thuba. Lidala leli thuba abathandekayo. Akulona la namhla. Angazi noma kwaku-2023 noma kwaku-2024. Lifika leli thuba. Bathandekayo lafika nentokazi. uNkulunkulu wemanga. Lenkonzo siyafundiswa ngayo inkonzo yokubonga. Amen. Nangu umfundisi wami nje ukhona. Uyeme esifundise. Ethi wenze nje inkomishiyetiye. Ubiza abangcwele. Uzombonga uThixo. Amen. Vele khonisa uSathane ngendlela ongazange wayibona. Jesu. Uthatha ubuke. Uzoyenza kanjani lento? Nikhona abathandekayo. Amen. Ekhonise. Jesu. uNkulunkulu uvele wenza implan. Yafika lento ekhaya. Siqilile sinempande. Sivele yahlelwa. Yahlela inyanga, yahlela nosuku. Yafika ekhaya. Seyidlala intokazi madoda uthandeka. Mangabonga uNkulunkulu. Amen. Sathi thina malihambe ivangeli. Mangabonga uJesu. Amen. Sathi malihambe ivangeli. uNkulunkulu isimanga. Ngoba ukuthi yafika lentilihlaza. Sasoyikhaba ngeenyawo ukuthi uthini thandeka na. Yafika sinempande. Baba uThixo. Ngiyambonga uNkulunkulu nami. Ngikhulile wabathandekayo.
bayazi abazalwane ngozalanye nabanye sakhelene nabo abazalwane nomakhelwane bakhona uba basalile umakhelwane babo kabekho oh hey inkulile wabathandekayo akula kwakubi ufake kumchamo likhona bathandekayo kwakubi ngendlela ebuhlungu ngendlela esimanga isipawupawu ngasigaxa ngahasi iminyaka noma yaba u4 yini ngikathi isipawupawu ngisebenza naso ngimana simsela isipawupawu ngiyambonga uThixo Hallelujah. ngiyambonga uThixo yena nezingane zami zikhona kazikho unkolo siyambonga uThixo uyigcinile nalapha ekhona ke kayithandanga bezoyi-attend inkonzo ziyazi zangenwa isitha sinendaba wokusamaqinga sikhathelise into ezihle isitha yambonga uNkulunkulu ngiyanemukela bathandekayo likhumule amabhanti ukuyejisa ikhehlete ligodola likhumule amabhanti liwabeke lapha likhululeke inkosi iqhubeke siyambonga uThixo bathandekayo muhle uThixo wethu konke ukubonga uthi siyabonga Thixo hambe nathi kwaze walapha ey'ntweni zonke zikhona cha ngikule kakhulu inhlahla kabanye inhlahla athandekayo kulolu hlobo lesi sifo kimi usuku langena emthanjeni abanye benenkinga ezibekaqwe cha kimi sipapa ku lethumbu laso safakwa ngale nhlahla ngathi ngiyambonga uThixo sangena sakudosa umchamo wakhulule umchamo khona manje bagcina besinodulile odokotela bethi awusalanga nalezi mrathu bayilahla ngizokama kanjani bathi hey awusalanga nalento hamba uphuza amanzi kakhulu basho njalo hamba uphuza amanzi kakhulu ngempela waphuza amanzi awusumchamo suvuma babonga uNkulunkulu lokho bathandekayo ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu uma selikhona enkonzweni yokubonga kusibusise Ay, Nkosi